أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Bafowethu, njengoba ngihlale ngisho ngithi iQuran iyi-challenge, iQuran iphosa inselelo, iQuran Allah uyasifundisa ukuthi ufuna siphile kanjani emhlabeni. Leli verse leli esikhuluma ngalo manje ivesi lapho umdali efundisa abantu besimame isimilo ukuthi abantu besimame kumele bagqoke kanjani. Umuntu wesimame ozibiza ngekholwa kumele agqoke kanjani. Akukhulunywa nanoma yimuphi umuntu wesimame la. Umuntu wesimame ozibiza ngekholwa kumele agqoke kanjani. Lalela-ke Suratul Ahzab chapter 33 ye-Quran, chapter 33 ye-Quran, verse 59. Allah says, Ya ayyuhan nabi, Allah ukhuluma nesithunywa sakhe. Oh my messenger, oh sithunywa sami ngikhuluma nawe manje, nanku umyalo enguyala ngawo. Qul li azwajika, tshela amakhosikazi akho, tshela abalingani bakho, tshela amakhosikazi akho, wabanatika kanye namadodakazi akho. Subhanallah. Wanisa'il mu'minina kanye nabantu besimame abazibiza ngamakholwa noma abangamakholwa. Yudninna alayhinna min jalabibihinna. Allahu akbar, Allahu akbar. Ukuthi abazimboze ngezambatho zabo zangaphezulu, bazimboze umzimba wonke ngaphandle kwamehlo noma ubuso. Subhanallah. Noma iso lokubona indlela. Unelungelo umuntu wesimame ukuzimboza ubuso bonke, uveze nje amehlo kuphela ukuthi ukhona ukubona indlela, noma ungaveza ubuso kuvele nezandla. Konke okunye kuyizitho zangasese kumuntu wesimame. Laba abafazi laba ama-Muslim enibabhekayo nibahleke nithi babhorekile baphambana ne-fashion. Namhlanje seniyazi ukuthi kungani bebhorekile bephambana ne-fashion. Yingoba kusho umdali wabo ukuthi abemboze wonke umzimba wabo ukuze bahlonipheke. Umuntu wesimama kufanelanga ahambe enekela lonke izwe leli ukuthi limbone ukuthi umzimba wakhe ume kanjani, isitho sakhe sangasese sime kanjani, sibuka imhlolo la ngaphandle. Namhlanje umdali unifundisa isimilo. Nawe wena ongakholwa, as long umuntu wesimame, umdali namhlanje ukufundisa isimilo ukuthi kumele uziphathe kanjani. Subhanallah. Dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain. Lokhu kufanelekile kakhulu ukuze baziwe njengamakhosikazi ahloniphekile. Umdali ufuna nihlonipheke, uyanithanda, yingakho ethi gqokani kanje ngoba ufuna nihlale nihloniphekile. Awujabuli mfowethu umkakho maye ngabe eqhamuka, insizwa zithi ayiwanda ukuthi ume kanjani, ayiwanda ubuso bakhe bunjani, ayiwanda ama-hips akhe ame kanjani, ayiwanda umzimba wakho, bafise ukumbona ubona uwe wedwa la endlini. Awukujabuleli lokho. Kangakanani wena uthi uganiwe unonkosikazi, inwele zakhe zaziwa uwo wonke umhlaba, izibunu zakhe zaziwa uwo wonke umhlaba. Khona abanye abagqoka into ezimfishane kuze kuvele izithende zezinqe, kodwa lo muntu umkamuntu, umuntu womuntu njalo loyo. Yini oqhosha ngayo?
Uma unonkosikazi ogqoka kanjalo, awunankosikazi uyihlalela, uhlala noTikilayini, uhlala noNondindwa, uhlala noNonkiloyi. Uma unonkosikazi ogqoka kanjalo, ongafuni ukwemboza ikhanda lakhe, afihle inwele zakhe, kube uwe wena odlala ngazo la endlini, zibone uwe kuphela nomndeni wakho. Uma unonkosikazi onjalo, awunankosikazi uyihlalela, kusafanele uganwe. Uma unonkosikazi oveza amathanga, oveza izitho, oveza izinqe, oveza ama-cleavage, oveza amabele, oveza izisu, abanye sibona imhlolo, sibona amarasheni, sibona iy'nkinga, abantu sebevezile la, uthi umuntu igugu othandayo, uveze isisu esishwabene engathi washing egoqiwe. Engabe uyayihlonipha leyo nto leyo, ayivezele indoda yakhe ekhaya, ayivezele umndeni wakhe kuphela, uyonekela lonke izwe leli ukuthi limbone ukuthi yena ume kanjani ewumuntu wesifazane. Uma ngabe wenza kanjalo, usebenzela uSathane, usetshenziswa uSathane. Subhanallah. Umdala uthini? Fala yu'dhain, ningaloku nihlukunyezwa abantu, ningaloku nikhathazwa abantu, ningaloku nisukelwa abantu benishela. Uyazi mawuqhamuka ugqokile umuntu wesimama uhloniphekile, nabantu bayakuhlonipha ngoba uzihloniphe wena kuqala. Subhanallah. Then Allah uyaqhubeka uthini? Wa kana Allahu ghafurar rahima. Futhi Allah unokuthethelela njalo, unomusa. Lokhu kuwumusa kaAllah. Mangabe ukwenza lokho wena, ushintsha manje uba umuntu wesifazane onesimilo oyiphethe kahle. I'm telling you, ngisho nomyeni wakho uyoyiqhenya ngawe, uyoyiqhweba inqulu ngawe, uyokuthanda umyeni wakho, ngoba wena uma ngabe uziphondlela yena ukuthi akubuke la endlini, ajabule, ummodelele la endlini. Hayi uphume la ugqoka igcebhezane uyomodelela amanye amadoda ngaphandle, mayesekusela bese uthi ayakuhlukumeza, kanti wena owahehayo ukuthi eze kuwe. Uthi umdali lokho kuwumusa, yingake ekufundisa ngomusa wakhe, ekufundisa ukuthi kumele ugqoke kanjani mawumuntu wesimame. Akangene-ke kule ndoda enomlomo obovu, sizwe ukuthi ingabe uyafundiswa yini umuntu wesimame ngokugqoka noma cha. uTimotheo wokuqala isahluko sesibili uqale nje kuverse 10. Timotheo wokuqala isahluko sesibili uverse 10. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu bahlobe ngemisebenzi emihle. Owesifazane makafunde ukuthula nokuthobeka konke. Nizwile maqhalaqhala nemlomo emanzi, nizwile kuthiwa fundani ukuthobeka. Imlomo yenu imanzi, anikhona ukuthula, anikhona ukuyithoba. Yingako ningagani, yingako ningathatha, yingako ningalotsholwa. Ayikho indoda engamele ucevucevu, ayikho indoda engamele iradio 24/7. Ayikho. Amadoda afuna ukuhlonishwa, amadoda afuna ukuthotshelwa. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise. Anguphindele nina enishumayelayo emabandleni ningabantu besifazane. Kepha angimvumeli owesifazane ukuba afundise nokuba abuse phezu kwendoda, kodwa makazithulele. Futhi uAdamu kakhohliswanga, kepha owesifazane owathi ekhohlisiwe waphambuka. Nizwile? Thulani emabandleni bantu besifazane, yekani ukushumayela. Umdala kanivumeli ukuthi nifundise, unifundisa ukuzithoba. Sengathi umdala nganivula amehlo, anivula ingqondo. Ivideo elandelayo nizoyizwa nani ukuthi thini elandelayo ngabantu besifazane abangafuni ukulalela. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.